Sanibonani, enibingelele ukhathini. Themba ukuthi wonke umuntu uyaphila, nami ngisaphila. Sobe isikhathi eside ngingaphosti lutho, ngafaka ividiyo. Ngiyazi ukuthi bakhona abasalambele ukuthi bezwe iy'nkulumo zami, noma phela bekhona labo asebefise ngathi ngabe ngakwasemhlabeni angisekho. Bayazazi-ke laba aseke bazama nezinto zokuthi ngisuswe emhlabeni. Kodwa-ke banelanga labo nabo akasidluleke lapho. Avele-ke le nyoni ekhalayo uma ngizokhuluma ngabalozi shuthi hlezi ikhona. Abalalela bazonothisa ukuthi ikhona-ke again namhlanje futhi. Into nento nje basazi abantu ukuthi inobuhle nobubi bayo. Kudiphenda ukuthi wena uyi-athenda kanjani. Noma uyayi-athenda noma uya-ignore. Abalozi banabo ubungozi. Njengawo wonke amadlozi anabo ubungozi if uyawa-ignora. Nokunye ngizolo ngichaza ngokwehlukana kwakho. Ngifikelwe nje ukuthi ake ngichaze ngoba abalozi ubungozi uma ukuthi uyabaziba, asisho kumuntu ukuthi abalozi bayingozi. Sengisho ukuthi uma umuntu obazibayo, yabo ufuna ukuthi nje ube aware ukuthi yini ozobhekana nazo. Okokuqala nje enzima kunako konke, abalozi badlalela endlebeni kakhulu. Njengoba bedlalela endlebeni kakhulu kumuntu uthothi uzwa le misindo yey'nsimbi, uzwa nami yamakhwela noma yenyoni enjalo. Uthothi noma inyoni iyazikhalela nje umuntu useyoba nolaka angafuni nje into ethintana nekhwele kuyena, noma ngabe kuthiwa ingane ishayela impempe useba nolaka. Yilapho-ke siqala khona ukumbona ukuthi abalozi sebeqala ukuba ne-anger phezulu kwakhe, usebazibe kakhulu engabanikezi attention. Njengoba ngithi ngizokhuluma ngobungozi babo, ngizoveza zonke lezi zinto ongazilindela uma ukuthi mhlawumbe ulokhu ubhizi uyabasiba, ulokhu ubhizi uyabasiba. Ikona le engikushoyo ukuthi njengoba bedlalela endlebeni kakhulu, bayazivala-ke iy'ndlebe zomuntu ongezwa, ngoba zivele zisuke zi-useless, zisuke zingekho isidingo sazo. Basuke sebenza kakhulu amasayini, kodwa uthothi mhlawumbe uyawazi kodwa awufuni ngamabomu ukuthi u-accept ukuthi okay mina nginabalozi, fanele ngilungise bona. Noma sowutshele kwezinye indawo uthola unabalozi, lungisa bona. Uthothi wena awufuni vele ukwenza lokho. Nabo-ke babe uthothi kulokhu ekuhamba isikhathi bese beba nendlela yabo abadala bakini basebeba nendlela yabo nabo babambe meeting babone ukuthi okay bazokufundisa kanjani isifundo. Vele ke isifundo uma ufundiswa idlozi asikhaze sibe sihle. Noma ngabe kuthiwa liyazi awuzukufa wena, kodwa uzozwa inhlungu itshenthi hayi sekuphela kwakho uyafa. Bona basuke bazi awuzukufa. Usuke nje uyinto yabo ababuka uthi awubheke lokhu kuyabhayisa, abuka kwenzani manje. Bona bayazi ukuthi vele awuzukufa, uzoloku ugijima ungena uphuma inyanga, kanti bona abafuni wenzele, bafuna ukuthi noma uyangena enyangeni kodwa into ozengayo kufanele kube yilabalozi. Angithi phela manje sikhuluma ngabalozi kuphela, akungalahleki umuntu kwi-topic. Bavala iy'ndlebe zakho uma ngabe ukuthi awulalele. Njengoba bese beyibanga le misindo, bese beyibanga kwaze wafika isikhathi sokuthi nabo manje sebekhathele lokho bekutshela kodwa awulalele. Uzoqala ngendlebe eyi-1 ke ube nje kuphele nje usuku noma isonto lonke ke liphele nje ivalekile. So kusayi-warning le ukuthi bayakubuza ukuthi ungaba njani uma ngasithi uvaleke zombili iy'ndlebe. Baqala bavale eyi-1. Uzwe ngathi namanzi iblokhwe amanzi, hayi uyozama enye kulume kuze kube ngathi manje unesayinasi, uzubangela imisindo ebangwa abantu abanesayinasi, uzinwaya ngaphakathi emankankeni kuluma, uyofaka ama-earbud unwaya. Abalozi-ke labo uthothi manje izinga labo selihamba lokuthi baphezulu kuwena selihamba nokudinwa ne-anger manje. Sebeyalwa but in a gentle way, bayalwa but abekho rough. Basakuzwisa nje ukuthi these are the things ozophila ngazo and sisazoba worse if awulaleli. Yabo uthi uzokuyivaleka indlebe like a week or a month, A1 uthi usathi ubheke ukuthi ayi ivalekile, uthi uyavuka ngelinye ilanga awuvele ivuleke yona. Uthi usathi usoba happy enjoy vele kuvaleke enye.
kanjalo nje zilume zibe ne-wax eningi, uthi uthatha uziklina manje othi liyaphela ilanga sezingcolile soyaklina futhi zibe nokuluma, khona ukuluma ukuthi okay uzofaka i-earbud unwaye kuphela. Kuzobe khona lokuluma oku-annoying, usabathe uthi ukhona nge-earbud akusho lutho, uthi ukhona nge-earbud la akusho lutho. Njengoba ngisho ukuthi kuze kulume la ngaphakathi uzogcina sowenza lo msindo wakhona ukuthi lowo nje umsindo la ngikwazi ukwenza. Kungagcini lapha, uthi uyezwa la emahlweni akho ngemumva kwehlo, just behind ihlo kancane nje ngaphakathi. Hayi kune-pain eqhamuke lapha engathi ukwazwa ngesipikili. Inqeni ukuthi uzithulele nje ungakazi uyizivele isho kathathu, mhlambe ihlabe kathathu kulandelana eduze, uze uthi kumuntu wena ngihlatshwa isibhobo ehlweni. Ama-signs lawa abalozi mase beqala ukudinwa, and bakukhombisa ukuthi mase siku-attack-a thina ubungozi bethu bungakanani, buhambaphi kahle kahle. Hayi wena uzothi hayi ngiphethwe isibhobo ehlweni, kanti sekuyi ya idlozi nje lilonke liyashayana. Ngeke ngize ngim-advise umuntu uthi hayi ngoba abalozi bayakuhlupha enze njani kwashakacema. Abanye baze bahlinze ukuthi akhona into eyikhishwayo emadlebeni, ey'ndlebeni nje. Omunye kuthiwa hhayi sokwengula amehlo, ucabange kusho kumuntu omusha kwesinye isikhathi kuthiwa sokwengula amehlo, khona into engekho right sokususa uzoba right. Jove. Nayo-ke lento engiyisho ebaphansi kwey'nyawo lethiwa impehlo, abalozi bayashayana ngayo. Bayifake nje kuwena ungumfana, ufake iy'kipa ezimhlophe namajini namateki amhlophe qwa, kodwa uthole ukuthi uma uhamba ngathi idada. Uma uhamba kushaye ngempehla amakhehla, waphela abalozi amakhehla, kushaye ngempehla amakhehla, ujike nawe uhambe sakutabalasa kube ngcono ngisho ikhehla kunawe. Yabo nje bakushayeni. So bayingozi bona abalozi, bayingozi. Yabo nje lezo zinto engizibalayo, impehlo bayifaka kuzoba ukugwaza lento wena ozoyibiza ngesibhobo ejwayele ukuba ngemva kwehlo, bayayifaka bese bediniwe noma bavale iy'ndlebe. Baqala lapha ekuzilumiseni ngendlela ecikayo. Yabo ubona ukuthi hayi manje this is annoying, kade ngizama ukuzenza indlebe. Kwesinye isikhathi zigcina indlebe seyibhibha ikuphathe, kodwa isilonda uthothi ngisho uya ku-scan asibonakali isilonda, kodwa yona ikhipha udoti iyakuphatha, kodwa uma kuthiwa kiwa kwi-scan asikho isilonda. Ezinye izinto zabalozi abazenzayo lezo. Bakhona abanye khona lemhlabeni othothi manje uyibukile kwayona le video yami kodwa akasangizwa, uze angangizwa nje ubekwe yibona abalozi kuleso simo, bavele bazishaya lezi ndlebe zakhe bazivala. Akusiwo wonke umuntu ongezwa khona okungoba ekade edaliwe, uthothi ushaya abalozi. And amalozi banomthelela ekutheni ekhaya mangabe bezitshwe kakhulu kulelo ceke, naze nagcina senibambelela nikotela ngezinye iy'nkolo ngoba nibalekela kona indaba zedlozi. Uthola ukuthi bazothula nje banibuke amakhehla lathi yazi lapha bacabanga ukuthi siyilimi. Kuzosuka nje oyedwa, ikakhulukazi lo osuke kuyena engathi ubhongoza kulelo khaya. Yabo akhona phela ekhaya nilingani nonke, khona ngathi uba ubhongoza kuhle kwa breadwinner nyana into enjalo. Thola mhlawumbe uzovela azala ingane engezwa, bese kuthiwa lento kuyaqala la ekhaya kube khona umuntu ongezwa. Ingezwa nhlobo ingane ikhuluma ibe right ihamba kodwa ingezwa. Kuzanywa into ezanywayo nize nigcine sanamukele ukuthi ayizwa, kanti sekwehle ulaka kwabaphezulu abalozi. Sebekhulume nani badelile iplan abaqhamuke nayo ukuthi
Akeke kube khona ingane engezwa-ke la ekhaya. Bavele nje banishaye ngento ekanjalo kube khona ingane engezwa. Futhi abazukhetha kanombani, bazokhetha leya lo oneqhaza elithile engathi likhulu la ekhaya. Mhlawumbe yalo intandokazi kama, angisho ukuthi yonke imizi inayo intandokazi, kodwa eminye inayo intandokazi ukuthi indodana, khona indodana engaconsi phansi vele izalwe yiyona leyo ngane, noma khona indodakazi engaconsi phansi vele izalwe yiyo leyo ngane engazi ukuzwa kanjani. Lokuthiwa umzukulu yazi nje buka muhle kanjani, kodwa njengoba sikhuluma akezwa lutho ukuthi sithini. Kanti uvalo wabantu abadala ngamabomu, akusiyo into edinga odokotela. Bengisathi nje angikhe okuhambeni noma embizeni yobungozi babalozi. Sibonge ithuba.